Nina bakaqambila nkomba ilahlekile zofa umdlebe kwaSoshangane umbombosho omnyama umgabadelo wagabadela inkundla kwaBulawayo umashikizela shimpi yakhe umvevane lukaphunga nomageba umvevane lumabala ibhadu ngibe ngiyalithinta luyahwaqabala lunjengophunga wasebulawini lunjengovuma kubangoma imbuzi kadambuza abayibambe ngendlebe yabekezela ayinjengekamdlaka ngasentshokozeni ayibambe ngendlebe yadabula yaqeda amadoda indiha lebabayo njengesibhaha sona simababa kumahashanga isilo sakithi emgungundlovu leso isilo udingane ngethemba basaphila abezulu eliphezulu sisaphila thina emantungweni sisaphila kwasokhumalo e, ukufakana imilomo nina bezulu eliphezulu uma ngabe e, kuthiwa abantu basafakana imilomo labo bantu basuke e, bexoxa nina beqhawe bebonisana ngodaba e, olujulile nina bezulu eliphezulu mangabe umuntu ekubiza e, wena wesilo ethi e, ake usondele ngalana e, ke sifakane imilomo loyo muntu e, usuke efuna ukuxoxa nawe mayelana nodaba olujulile nina beqhawe nina bezulu eliphezulu nina benkosi kufakana imilomo kuchaza ukuxoxa ngodaba olujulile nina bezulu eliphezulu ake ngimeke lapho ake ngime lapho nina besilo nina besilo sakithi kwadukuza uklebe ngimbona ukwehla kweyikamancengeza kwathi kweyikaphungashe wanyamalala Utekula abafazi bakwaNomgabhi betekula behlezi emlovini bethi uShaka kayikubusa kayikuba nkosi kanti yilapho ayokunethezeka khona inkomo yakhala emthonjaneni izwe zonke zayizi ukulila uZulu lizawukhwezana abantwana ngabadala bodwa abayibalekela igwija likamdlaka ligwegwe lijiza abasini bengoma uhlanya olusemehlweni amadoda unomakhwelo ingonyama undaba omhle kakhulu undaba ngiyameba ngimuke naye ngimbuke kuze kwehle nenyembezi Kube sengathi ngibuka isihlahla somdlebe. Yisilo sakithi kwaDukuza leso, yisilo uShaka. Baphile abezulu eliphezulu.